bafo, phinde ubuye ekhayelihle. Phinde ubuye bafo, phinde ubuye bafo, phinde ubuye bafo. Ngicabanga ukuthi network asamkela ukuhle ulihle thickness. Ciao network isathi siyambamba bafo. Duty stand up kusho manje Mr boy. Umpista uthi wapaka insizwa zodwa manje. Izona engina kuphuka Judea yethi. Kusho unhlekisini. Aya seza kahleke manje besaba kabuye beseza kahle kakhulu nami ngide ngicela ukubamba yena guys engazi ulahleka umgqiqo ubesamba naye kakhulu buya khayelihle bafo buya nakuya uyabuya khayelihle but mavundla sabona kusho uzama ukuthi but mavundla kodwa wifi wenzani nomfundo kazi ciao but nange sebuya usekhona khayelihle usephakathi kwethu kusho ube ngohlobo lomanga bafo qala phansi. Alright hayi mina sengifile ngihamba ngife ngisaphefumula sengincamela ukufa kunokuphila ngobukufa kunokungivezela umfanekiso wakho ukukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngoba lomlisa useze waphumelela ukungibulala kuphela mina sengifile ngihamba ngife ngisaphefumula sengincamela ukufa kunokuphila ngobukufa kunokungivezela umfanekiso wakho ukukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngoba lomlisa useze waphumelela ukungibulala ngiphila mina bengakaze ngicabange ukuthi ngelinye ilanga ngingawuduba umhlaba lo mzimba benguhlonipha kuhle kwezikhali zamantungwa bengihamba umhlanga sezaphela nezinyembezi sengikhala ngakho ukubhala ngalombhalo ngizontwebela isithombe sempilo ebengiyiphila ngisaphila ilanga belinokumamatheka sakungihleka uma seliyosithela bengifisa nokulibamba lingashoni ngoba ukushona kwalo mina bengikhala ngithi Thixo somandla sengaze kushona ilanga kusale mina kunini ngibalisa ngoba nabasathenga isimilo bengakuhle baqale ngokusilinganisa impilo isingikhipha inyumbazana belithi malithambama uvalo lishaye mawale ekseni igazi ligcwala amathanga ubaba inkukhu beyidla namaqanda efunga egomela ethi akhomfana wakomunye umuzi wangena kwesakhe isibaya uma sephuza utshwala ubevuka umbhejazana ethi la ekhaya uyena othenga isinkwa kulapho mina ngiphenduka isidlo sakhe sakusihlwa umama mengimtshela ubesishaya ungabonanga ethi ngiqamba amanga mangiqhubeka nokubhiqa ubaba ngobende inyama engayidlanga la ekhaya solala ngendlala ubethwala izandla ekhanda emangala ethi sengiqala ukukhohlakala ubethi ngilala nabafana ubaba mengayizwa le ndaba engangiphambanisa nemvula ekubeni ubaba ubedla silaza edla fumuka egumbini lami ubengena ngovivi angidabula idilozi athi mangike ngakhuluma uzongiphendula idlozi ukukhala kwami ezindlebeni zakhe bekufika njengomlolozelo wezingelosi yena ube uphelezela ngomlozi esinyeni sengagcwala amaliba ekseni igazi ngilisula ngezinyembezi enkonzweni ubekhuleka ngezilimi anikele okweshumi endlini aphenduka ibhubesi esikoleni sengaphenduka inkomedla yodwa ngibulawa umzwangedwa ubaba usangiphendula umfazi ethi mangibike emaphoyiseni ngoswelofakazi kakade nomthetho ubunaba nemali ethi ngalelo langa uyongifunda ungiqonde ngobunyoko ngumthofi ngizomsusuka ebhezi ethi mina nguphunyuka bemphethe ngigcoba amafutha enyengelezi kusigqiki somkhovu uphuphisa abathakathu uzinyo lomntwana ongakakhasi usithele esidliwa namakhasi esho lawo mazwe nyusa isikhindi sangaphansi izindonga zokufakaza amashide egcwele igazi namhlanje ngizithwele udadewethu ophindaba indodakazi benginawo umcabango umphambanisa nemvula ubaba ngicabangela umama ozophenduka umfelokazi ongenani useyobhadlejele bamenza umfazi ezwe njani ukulala nomuntu ungathandi ngibhala lenkondlo ibhakede ngiyalikhahlela ukhayelihle mbeki useyihayi ifinyelele endlebeni zomphakathi ngoba mina sengifile ngihamba ngife ngisaphefumula sengicamela ukufa kunokuphila ngobukufa kunokungivezela umfanekiso wakho ukukhazimula hleze mase ngifile ngizophumula ngokubaba useze waphumelela ukungibulala kuphela.
Hey, lalela bhuti. Yazini ngishayisa ngovalo lawo ekhayelisa. Yebo baba. Ishayiswa uvalo lokuthi abanye bayizwa inkondo lento ngesikhathi abanye beyixoxa njengempilo yabo yangempela. Yebo baba kunjani? Ayikho into ebuhlungu kimi njengokuthi kukhona umuntu who has to endure that pain okwangempela. Abanye kithi bayizwa ngendaba futhi mhlambe bayogcina ngokuyizwa ngendaba, siyababongela nabo. Kodwa kukhona abantu wemfethu abayiphilayo befile, bathi bephila kodwa befile ngaphakathi. And ngiyabonga ukuthi uyibhalele le ntombazane oyibhalelayo, yezwa ungayeki. Baningi amanye amantombazane engaziyo usaziwabhalela, but ngaphezu kwakho konke ngincoma nobuciko nje bokusebenzisa amagama, ngoba khona le language oyikhulumayo abayoyizwa after 20 years ukuthi wawusho ukuthini uma uthi ubaba inkukhu idla namaqanda, ethi umfana wakomunye umuzi ngozongena esibayeni sakhe. Wawusho ukuthini uma ubaba udla fumuka adla isilaza. Yabo le ilanguage leyo ereservele ukuthi uma ungayibambanga manje uyibamba ngendlela. But bafo ngiyabonga kakhulu amandla onawo, ngiyazi ukuthi kungekude uzowabona ukuthi angakanani, hayi nje kuphele kuwena kodwa nakulabo obarecitelayo. Ngiyabonga kakhulu bafethu. Hayi kubonga mina ngethuba bamafethu. Aketha siqhubekeke sixhumane nje, ungayibulali ipoetry eJudy. Mase ngifuna ipoetry eJudy ngoba ngizoyibuza kuwena. Hayi uyongithola baba. Sacela ukudlulisa la uManyonyoba uthe angimxolisele. Ube nenkinga nje mayelana nokuthi abe live la namhlanje. Okay. Yeah. Hayi. Yabonga. Bona madatha guys, laba sebecabanga ukuthi mhlawumbe nenkinga yamathatha. Cha, uManyonyoba usendaweni engenayo network. Kulungile, sombamba ngokulandelayo baba. Yeah, kakhulu. Yabonga ngane yakithi. Khayelihle lo wakambili. Semlotha uthi ushayile lo mpembe. Hey kushubile namuhla kusho uSithokoba kaNguse. Wayisahlela mavunda kusho umluleki icaba. Credits kusho ke uSifiso N wakashenge. Run UKZN run. Kusho uTlexin CSA. Uthi Mbuyisa uthi Mbuyisa uthi hey wacikoza mfo Thandazani Pantsulu uthi kodwa Thixo ngizwa ngishawa uvalo, yazi bafuna ushaya mina uvalo. Arishandisi ngiyayibuza nje ngiyayiphendula kodwa Nkosi yami zonke senze njani? Thanda uxolo umtolo amehla agcwale inyembezi. Nondiwe Dlamini uthi khayelihle inomunyu uphindile lo unono uzokwanda uthi cut guys, uthi nje cut ngikhatha kwasana. Mluleki Caba uthi khuphuka mvuka mbelo. Mina ngife ngisaphefumula washaya umbhalo kusho out yomzulu. Kanti Vundla sibasilethela abantu abanzima kanje mfethu, powerful kusho ulihle uthickness uquality. Wenze one webafa wenze one. Ngibabaza nje ubuciko eUKZN kodwa UJ sasala nje Nkosi yami. Ayansele nani maniza nizokuza. Oza luleka ngithi ngiyavala manje. Yazi ngathi inkinga ke manje ke lena ke sibhekene nayo kusho uBK the poet. Awuvundlazi Nkosi yabantu abasha base South Africa nangale uthi sihole Vundlazi lensizwa kayiqhubeka ibhale nje ngalesi sihlava kusho ke usiyabonga. Yeah, ayilalela khayelihle eyibhalile. Ubani ke ozayo manje? Luleka ngithi senze njani South Africa sivale? Senze njani South Africa sesirathi sesingabhala? Unqobile uSiphokazi kaMngoma uthi ntombi yena mntanami, ngena ngane. Sabona weMamngoma, sabona weSiphokazi, sabona weBaby Girl wale South Coast. Kusho ukuthi siyavala khayelihle. Nabo bengasangeni bafa bekho ndawo lapha ngithi ngiyababheka lapho kusho ukuthi sesingavala. Kusho ukuthi sesingavala. Khona futhi kaMazulu eDumbe ngiyawuzama. Dedrize man kusiyamahlaba uthi hayibo ngeke
uzamagamba uthi ungavali uthi akungalalwa nhlobo-ke manje ulungelo graphics uthi vala ngami nginqamukile ngizokubheka bafo yize noma sesiyoqeda kodwa ngizoke ngiwu-check-e